sengisa lapho usisi wathi ucela simsize simhambise kubo ababuwengane osashona kodwa-ke babukeli ngicela ungayingamaningi ngicela ke siyoza ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Nginibekelele-ke babukele emakhaya, nginibikelela ngaphansi kohlelo lethu ungiyazi sona. Babukele emakhaya namhlanje-ke sifike nangu sisi sifikele khona la ekhaya ubaba-ke uyena-ke ubhuti wala ekhaya omdala lo esimbonayo. Sisi njani? Bye sikhona. Sisi-ke bengisacela-ke ungidlalele-ke udaba kahle-ke ukuze nami ngizo-understand ukuthi iqalaphi igcinaphi ukuze nathi sonke nje nababukela ekhaya bazokwazi ukuthi bakwazi uku-understand ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Sisi ngicela-ke uchazeke ukuthi size ngani la ekhaya. La ekhaya size ngengane. Okay. Ngazaliswa umfana la ekhaya ingane. Umfana la ekhaya swashona. Betingiseninga ayizekho. Ingane abayinaki. Ngisho ngihlangana nabo endleleni badlula nje ungathi abayazi. Abayiboni. Okay. Akekho futhi ofika ekhaya akayibuza ukuthi ingane injani. Kwenzekalani ngayo. Bathule. Hayi ngoba futhi ngifuna imali yabo cha. Okay. Ukuyibona nje ingane noba ingane bayibize mengamaholiday bafuna ukuyibona ingane. Okay. Emgcwabeni wawukhona? Cha. Awuzange ufike? Zange ngifike. Futhi abazange mhlambe bathumele ukuthi lethe ingane uze emgcwabeni? Cha akekho bathumele. Ngezwa nje ngabantu bomakhelwane ukuthi ushonile. Akekho umuntu omdala wafikayo ezoshekha ukuthi kwabe nganakasikho emhlabeni. But yeah. Ngithemba ukuthi uyamuzwa kumama ukuthi ukufika kwethu la ekhaya size ngani. Ngilalela inkulumo kodwa engaphawula njengamanje. Yeah. Ingane yona siyayazi. Yeah. Inkinga esibhekene nayo inzima kakhulu ngoba umuntu lo obekade ehlupha ebamba inkunzi. Hayi walibamba nje babucenge ukhuluma. Ebamba inkunzi ephatha ibhamu. Yeah. Kwamina nje ngaze ngalimala nami ngiyafika nje ngibuye esibhedlela. Engisola ngokuthi ngalimali zababa wala ekhaya ubaba akosalayo. So nje impilo inzima ngoba nathi siya recover. Usisi yena ngempela yini uma ngabe kushoniwe azi ukuthi ingane yala ekhaya ahluleke ukuza ngoba phela umngcwaba umenyelwa. Yeah. Uma ngabe kushona isoka lakho yebo noma sasingekho bethandana kuze kuvele lo mntwana kodwa nje mawuzwa ukuthi isoka lakho alisekho uyaye ube naso leso sazelo uphume nawe uhambe emngcwabeni. Mhlambe sasizokwamukela ngalelo langa kodwa njengamanje nathi sibukela nje abantu ngoba kuningi nathi sibhekene nalo empilweni. Baba mina ngathini njengabantu abadala mhlambe bekumele ukuthi kwesinye isandla nidlale indima njengegazi lenu phela ingane yona yazi lutho and ngithemba ukuthi naye umntwana nosisi naye usaseyingane. Mhlambe bengakhoneka ukuthi ukube besikwazi ukwenza besingefika naye umzali. Uyazi-ke ingane zamanje sekuyizona omama izona obaba yabo. Uyazi nawe ukuthi kumkanjani esikhathini samanje. Ya kona ngiyakuzwa mfowethu kodwa ke manje inkinga yethu isimo sethu asisihle neze kahle. Asisihle neze kahle ngesizathu sokuthi umuntu behlala ephathe ibhamu nje nathi njengoba nifika siyathuka nje ukuthi ngabe namhlanje basizela nani ngoba naye ube umuntu ongathembekele. Kungenzeka mhlambe abanye babo nabo abaphathe ibhamu njengaye mhlambe bazohlasela bafuna ukusondeza ingane ngekhaya. So asikwazi ngempela ukukumukela lokho. Wemfowethu uyilalela le nkulumo ekhulumeka ngala. Baba angazi ukuthi mhlambe noma naye angeza yini ubafo angazi
yabo nje sekukuningi baba kuningi mfowethu ngoba ingane le sisi njengamanje la uhlala khona uhlala wedwa nengane yebo ngihlala ngedwa nengane yes yeah la bebehlala khona nayo umfowethu kwakushona kwakhe sazi ukuthi washona kanjani so nje kuningi ezinathi sixakekile ngempela amakhanda kaduma njengoba ngibeka udaba nami ukuthi nami wazi wangilimaza ngisola ngento engekho ukuthi ngadla imali kababa so ngalimala ngibuya esibhedlela nje serious angihlali ugogo yena uphi mhlambe kungaba uyena umuntu ugogo senaye sekuyimina nje obhekelela ikhaya omdala ngoba nabafowethu ke laba abanye abancane bakhona so nje yonke into nje siye silungise ndawonye kodwa nje lokhu kwalokhu sasixakile ngempela kodwa ke singake nomfowethu ayilalela inkulumo mhlambe nayo iphefumula khona ngoba akukho nathi esingakwenza njengamanje akho kanjani engakwenza cause ingane yala ekhaya asicela imali sifuna nje nina support yenu sicela ukuthi ingane sifuna nina isupport yenu enganeni cause ingane ayihlangani nento eyayisenziwa ubaba wayo ingane yona ayinacala la ekhaya nina kumele enikwenze kumele nina ingane niyicele imali ivakasha la ekhaya futhi thina sasoza kanjani thina emncwabeni kungekho oyekhaya oyobika ebantwini abadala ukuthi naku kwenzeka into ekanje mana ke do ngiyayizwa yonke inkulumo yakho kodwa manje inkinga yethu kunzima ukungena indaba zabantu ababili ngoba kwathina njengoba nathi sidosa kanzima nje endabeni zenu zothando sasingekho nanamzwane nenza lo mntwana sasingekho kwagcina wadlula naye noma umuntu kade engayiphethe kahle esiqhwanqhwangwe ephatha lezi zinto ekade ngizibala so nje kunzima yonke into asazi ukuthi thina sizoqala phi sigcinephi so akukho mina engaphathisana manje shuthi ingane noma ngathi idinga ukushisela impepho la ekhaya idinga umsebenzi wala ekhaya uqhubeka nababa shuthi mina ngeke niyenzele ngoba ubaba yasekho emhlabeni shuthi mina ingane noma ingagula yikhona into engayisiza ngayo ngoba phela ubaba usashona sizomthatha phi ke njengamanje ngoba akasekhuthuli ingane nayo iyalidinga ikubo njengamanje ukhuluma siyazi ukuthi ingane yathola umfana wakhe kodwa esingabheka njengamanje sazi ukuthi ingane uma ingakahlawulwa njengoba uyiveza ukuthi siyazi ukuthi yala ekhaya leyo ngane kushuthi isaphile ngakubo kaningi ayikakabe yayithuleyo ngakho mangabe sesinamandla ke nathi sikwazi ukulungisa izinto ke mhlambe singakwazi ukuthi sikhokhele sihlawule senze yonke into sithathe njengelunga lomndeni sifake empepweni kodwa njengamanje nje akukho okusingakwenza kodwa ke sizoke sikhulume leyo nto nomfowethu ngoba naye uyayilalela inkulumo njengoba ebhizi manje elungisa nayo ulungisela ukuyongena ngoba ikhadi zokuthi kuyosetshenzwa manje yena ngeke akwazi ukuthi eze ngapha ubhizi kakhulu sicela umsembuzo kayise uyayilalela inkulumo ngiyayizwa lo mbutani cha nje ningangifaki lo nto leyo mina ngihlangani baba ngimsebenzini mina mfethu indaba engane eqhamuka seqhamuka nje hayi ngeke mfethu indaba yalo muntu la ngisebenzi mina lo sisi uyazi ukuthi ubaba lo ngane wafa ngithi why fenzani ngikhipheni out lo nto leyo mina ngibhizi kabi la hayi fema sebexakile uma sebenza la bazosho ingane la ekhaya kanti ethwele ngisonke isikhathi ufeni nomfowethu phela inyanga ezu8 manje ufika manje nengane lo muntu esikhupha ngebhame khona ayibona hayi baba zalo hayi xola mfowethu awuyibheke ubekwe umdala ekhana ngiyahamba mina kodwa mase ngikhuluma kabuhlungu kanje akusekho right ingane bekumele kube khona indlela mhlambe hamba kube khona isandla esifakwayo enganeni ukuthi ikwazi ukuqhubeka iphile ngiyayilalela inkulumo njengomuntu omdala kodwa ke umfowethu uma isakhuluma kanje naye kusho ukuthi usakhuliswa ucasuka ngezimo akade ezoba senzeka noma ezilalela senzeka ngoba le ndoda impela ibingaphili impilo right empilweni kwathina sisenovalo lokwenza izinto eziningi ngoba ngisho umakhelwane impela abasethembile ngalolu hlobo wawuhlaza nje kakhulu umuzwa la ekhaya lo mfana nje wawuhlaza nje kakhulu so nje kuningi njengoba ngithi kuningi akukhulumeki ngendlela nathi esisendlungwini ngakhona
kodwa kumfowethu ke mhlambe njengoba elibeka udaba ukuthi akakhishwe ngisazo-ke ngihlale phansi naye nami sibonisane ukuthi mhlambe sidlula kanjani kule nkinga ngoba egameni lengane kube khona abantu abadala bangenelalayo abantu abadala esinabo bakude kakhulu mhlambe noma ushaya ucingo-ke lufike nabo bake mhlambe nabo bazoqhamuka nenye indlela yokuthi kuqhubeke usana likhule noma mhlambe ningenzela-ke usisi ukuthi mhlambe ingane mhlambe iye emakhaya usisi aqhubeke nempilo mhlambe afunde nathi ufuna ukuqhubeka nokufunda ma ufuna ukuqhubeka nokufunda cause manje angisakwazi ukuya esikoleni kumele nginake ingane anginayo umuntu ozomkhokhela ingane abantu basekhaya bayasebenza abanye abahlali ngingedwa ngiyayenza inkulumo kodwa-ke isithwaliseka kanzima kakhulu indaba yale ndoda njengoba ngibeka udaba ukuthi ngisazoke ngihlale phansi ngoba nami angizithathi izinqumo ngingedwa siye sibonisane yebo noma ngikhona nguyimina omdala kodwa-ke siye sibonisane ukuthi siphuma kanjani enkingeni mhlambe endabeni yocingo lapha ekhaya banenkinga kulezi nsuku bathi kwaqhuma i-transformer nje abatholakala ey'cingweni kodwa-ke mhlambe-ke singabo sithansa uma ngabe kukhona abavelayo ukuthi bangakhona ngoba zikhona iy'moto ezingakhona siphathise umyalezo kodwa nje inzima indaba yale ndoda yakithi impela hayi inzima kakhulu mina ayinikukhululeka ngoba ngisaba ngisho ukuphuma emnyango ngendlela akade ganga ngayo ngoba ngisho umakhelwane umuntu esatshwa nje so nje inzima indaba yakhe kodwa-ke ingane yona ayihlangana yonke le nto ingane nje idinga nina abantu bekhaya wesisi ayikabi ngiyazi ukuthi kufike nawo kodwa-ke khona la kumele sibuye siyilungise khona le nto yize noma obaba bengangeneleli kangako kule ndaba nanini nobabili kule nto and sesijola nalo muntu uyamazi ukuthi kanjani and uyafika nekhali phambi kwakho nawe njengomuntu ojola naye mhlambe ukumbonisa ukuthi hey ngeke baba kaSibanibani awuboni ukuthi ngelinye ilanga lento izokwenza ukuthi mhlambe kwenzeke ungakwazi ukubona ingane ekhula noma uyibonelele usejeli noma uyibonelele ulele ecebo lethu nawe phela njengomuntu ozwana nawo umuntu uyambonisa umuntu wakho uyamfaka endleleni ukuthi ayingeke baba kaSibanibani noma sengathiwani awuthi ukuthi kancane wena usukuthula uthini umbone umuntu ephethe ibhamu phambi kwakho uyazi ukuthi akaseli iphoyisa kodwa unesibhamu ukube wena ubuyimisela ukuthi hambe ingane yakho ikwazi ukuthi ikhule imbona ngamehlo babwayo wena obozokwenza imizamo yokuthi ingaphethi lento kanje ngoba uyazi ukuthi omunye umuntu esilisa mawuzolibele uhlala yize noma ukhuluma naye abuya kubhokele kodwa uyahamba umqondo ulibele uyitshala lento kuyena ukuthi ayi lento yenzayo kodwa muyenza mhlambe ngazi ukuthi ungayenza kude hayi endaweni noma nje ukumboni kodwa ayikho futhi nawe into esingayi nawe futhi ngeke sikwazi ukubeka icala kangako ngoba futhi nayo sisi uyambona ukuthi engazi ukuthi usaseyingane yabo kodwa bakwazi ukushelana bebonisana ngoba memdinga ubeya kuyena abengayithathi ngenkani so nje into ebekufanele bayihlele ukuthi kwenzekani babonisane ukuze impilo yabo iqhubeke kumanje nje umfowethu akekho asazi ukuthi washona kanjani kwakwenzekeni lapho sibuhlungu noma na izinto kade ezenza ezi-wrong emphakathini nakuthini imbala kodwa nje kunzima kakhulu inzima lento kodwa-ke ngithemba njengoba isimo kanje iyisifundo kwabanye abakhona ekhaya abagangayo ababukayo mhlawumbe uhlelo nani ngoba ekugcineni uyabona manje umphefumulo ongenacala uthole icala buka ingane encane kanjani
ubaba wayo useshonile imikhulu izokhula ithini ubaba kwayiduko phela yona into ezoyazi and mhlambe khona umuntu owamenza kabi umfowethu uzofuna ukuthi ayiphiniselele ngengane or noma enze something olubi la ekhaya ya understand lento sisukuthi yabo nje ikanje lento ya ngoba ngisho nje nami ukuthi nathi sisovalweni ngoba sazi ukuthi kwakwenzakalani kwakubanga mhlambe kwayona leyo ngane bengayithola futhi ithola ukuthi la ekhaya ikhulela la ekhaya zothi hayi ngoba igazi lakhe akesithintele mhlambe kwathina asiphephile nje akukho nje uphepha sikhululekile neze asikhululekile neze ayingezwa baba kodwa usisi yena ke besicelile ukuthi sifike naye la ekhaya sike sizoyindlala lelu daba naye afike njengoba sifike naye ingane nayo angithi vele niyayazi impela kodwa ke mhlambe ke njengabantu abadala ke besicela ukuthi yize noma singathi ingane yondleni kodwa kuba nje ukufakiswa kwigazi lamfowethu manje sesilwela lo mphefumulo ongenacala mhlambe silindeke izithi ukucathula mhlambe ithi ukutotototo kubanyana kancane mhlambe mase izanyela indlela ke yokuthi nosisi akwazi ukuphefumula yabo kodwa ke usisi yena sekumele naye abone naye ukuthi wenze njani angintombazana nawe kodwa hayi nawe wawuwedwa lapha yana sekumele kwesinye isikhathi nawe ubuyele ekhaya nawe ize noma ungichazelile isimo sesikhaya ukuthi simi kanjani kodwa nawe sekumele ubuyele ekhaya manje uzehlise ukhulume nabazali mhlawumbe ingane nabo khona nabo abangaqhamuka nako ngeke bayilahle ingane phela ingane ayenzanga lutho and ingane ayazi lutho yabo nje kuyimanje ayazi lutho kukulento kade ngisho ukuthi uma ingane ingakahlawulwa isabhiyo ngabona nalombi so bona bangakwazi mhlawumbe ukuthatha lelo xathu bayikhulisa ngalo ndlela abayikhulisayo mhlambe nathi ke masinike ithuba mase sixoxile sazwana somndeni ngoba nathi ngeke sithathele inqumo sisodwa mhlambe sesingabuyela ke sihlawula ingane sikwazi nokuyilungisela izinto zakhona ngendlela eqondile sikwazi ukuyinaka kodwa njengamanje nje akukho engicela ukunika kona njengamanje ngaphandle kokuthi sisazohlala phansi nathi sibukisana futhi usisi mhlamba nganika isikhashana sokuthi nikwazi ukuthi njengomndeni nihlale phansi siyibuka lento ukuthi sidla amathambo engqondo okay baba ngithemba ukuthi usisi uyezwa ukuthi ubaba uthini nanokuthi ke kuhle ngoba uthole naye umuntu omdala futhi wala ekhaya futhi usuyothi make noma ubuya noma uthatha amanamba akho ubaba mhlambe nixhumane naye uzwe ukuthi kuqhubeka kanjani mayelana nezingxoxo we understand ma baba sibonga nje ukuthi umoya wakho nanokuthi indlela osibeke ngayo obe ngayo phansi ngayo siyabonga hayi sicela ke ukuthi baba sibe indlela thina hayi ngoba besingasile vele kabi bekuzonje kuzozama ukuthi kulungiswe isimo esamoshwa umfana emncane hayi bakhangele nabo abafana bye siyabonga baba okay